Kulukudu sengaphakathi ngubingelele ngomkele bukele emakhaya kweSimanzonzo lapho sengulethela khona indaba zamaskande esuke ehlabahlosile nesuke futhi ihamba phambili. Bukele emakhaya esikhathi samanje kudetsela indaba zokuthi uThozani Langa ubaba uSomnandi usephawulile ngokubonakala ngathi ukhothamela igcwame elisha. Usawale ithombe lapho enkundleni zokuxhumana lapho kubonakala khona yena igcwame elisha lihlezi esihlalweni engathi sobukhosi esingasagolide esiphakeme kwathi ngale waphahla uyena ubaba uThozani Langa waphinde waphahla ubaba uGadla Nxumalo waphinde wahlala yena uNgizo Mfamchunu. Abantu abaningi ke bebese beconclude bebihlanganisa nemibhalo ebhalwe yilona igcwame elisha ku Facebook ngoba libhalile lathi yavele yabekwa lento esihlalweni sobukhosi kodwa uNkulunkulu wami labafana ngiyobehlula kuze kube nini. Wasethega yena ubaba uGadla Nxumalo noThozani Langa naye ubhuti uNgizwa. Abantu abaningi bese befanalaza bathi okushuthi obaba uThozani Langa uGadla Nxumalo noNgizo Mfamchunu bavuma igcwame elisha bathi bakhothamela umfana omncane kangaka. Abanye ke basigxile lesenzo bathi igcwame elisha lisafika emculeni ukuthi seningaze lihlalele phezulu iphahlwe abantu abadala abafana nobaba uThozani Langa. Abantu abaningi ke abanye futhi bahlukene imbono njengoba belivumile igcwama bathi ngempela uDuyaza useyinkosi yomaskandi njengoba eseze waphahla nabantu abadala kangaka obaba uGadla Nxumalo nobaba uThozani Langa. Bukele emakhaya wena uthini inkulumo njengoba lize yaphawula futhi naye ubaba uThozani Langa washo ngempela uthi kahle kahle bona bebehambele umcimbi weminister wakwaZulu Natal. Uthi ke la yena ngeke yena ayiqhenye futhi ukuthi akhetha abantu abazoshutha nazo izithombe. Uthi abantu sebengahlaziya ngendlela abahlaziya ngayo kodwa yena ngeke ekhetha abantu ukuthi uzoshutha nobani angashuthi nobani. Wathi kodwa lento le useyizwile inhlamba zabantu abemthuka la einkundleni zokuxhumana. Uthi kodwa abantu kumele bekwazi ukuthi abababalandeli bengafuni ukungena begxile ezimpilweni zabantu abaprivate. Mbukele emakhaya wena lesithombe ngesikhathi usibona ukufuyele kanjani umcabango ngabe wena ucabanga ukuthini ngabe ngempela ubone nawe njengabanye bethi obaba uThozani Langa nobaba uGadla Nxumalo bakhothamela igcwame elisha noma nawe ubona ngathi nje isithombe nje esi-random asona isithombe esipersonal. Mbukele emakhaya kweSimanzonzo sizohlangana lapha kwi-comment section phinde sihlangane futhi ngokuzayo njengoba wazi ukuthi kweSimanzonzo hlale sekulethela indaba zamaskandi njalo njalo. Hlale usichecka njalo ke till next time. Siyabonga.